Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Ntuthu Khumalo bathi la sibona Magumede. Manje mhlawumbe usemusha ngana kwethu kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje shothi ya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha kanjalo futhi-ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umculo amaskandi hobosho unjoko umfoka Mbambo usevuke ngonyanyavu lwemoto yohlobo lwakwa-Havali-ke. La mazwi abhalwa njoko ekhasini ku-Facebook ukuthi uNkulunkulu emuhle njalo ungithwale kwazo kwabalana. Ngiyabonga South Africa, lawa amandleni engiphona ngaba nesibingi sokuqala unyaka ngingena e-studio. Nansi-ke imiphumela yokubekezela. Ngiyabonga abathandi bomculo weqiniso enilenze kimi, ningadina nikwenze nangomuso. Ayikweleti ngisho uzuka, ngiswaphile cash, ukweleta umshwalense kuphela. Wasithi thank you, siyabonga okuncane sibonga okukhulu. Wasethi #uyisela. Ngane zakwethu, njengoba uyibona ey'thombeni, inhle kakhulu imoto kanjoko ihobosha umfoka Mbambo-ke. Ngane zakwethu, uyabona kuleli viki impela engathi kubhizi kakhulu laphana. Iy'nsizwa eziculayo laphana impela zithe ukungena emagalaji. Sibonile noJumbo laphana naye eyokhuphuke ngehlobo lemoto ye-Fortuner laphana enhle emnyama. Laphana-ke njengoba nizibonela ngane zakwethu, kanjalo nobaba uShobeni umfoka Khuzwayo nayo futhi usike unyanyavu le-Fortuner olumhlophe eqwa laphana. Baningi kakhulu ey'ngane zakwethu-ke ebanye sesike sakhuluma nangabo khona lana ekhasini i-radio Inkeza. Nathi wey'ngane zakwethu siyayibongela kakhulu insizwa laphana ngokusebenza nje nangokuy'khandla laphana-ke ikhona ukuveza imiphumela emihle kanjena kwinsizwa yakwaMbambo unjoko. Wena mhlampe ngakuthini kwakho ukuphawula nokuncoma? Hlala no-comment section ngalolu daba.